Yeyiphi inkondloloji phezu kwenkondlo? Vula izindlebe lalelisise uzongizwa. Umabhala wozipho. Ihlose Nkosi izinyembezi zamadoda. Ngikhulumela wonke amadoda ahlukumezekile. Hulumeni akhala amadoda. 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 Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Izinyembezi amadoda. Hlala igobhoza phansi njengempophoma. Izinyembezi amadoda. Hlala igobhoza phansi njengempophoma. Ngathi khona le mpelayo. Iyokhulunywa nini amadoda ahlukunyezwayo? Eyamadoda acindezelwayo. Zopholiswa nini lezilonda ebhebhayo? Hulumeni senzeni singamadoda ezweni? Amadoda sekusidina ukubuya eseshweni. Asezisola engenalo emshadweni. Kuhlale kubhalwe usizo emehlweni. Khona amadoda asencishwa nenkonzo yasekamelweni. Azancamela ukuphuza utshwala emathaveni. Bagqiba usizi ezikakhulu nezinyembezi. Ekubeni aphansi esifubeni sekunedamu lezinyembezi. Abazikhala mihla namalanga. Badlala abesifazane abadlala ukukhohlakala. Abesifazane ababulala amadoda. Bayabulala amafa. Khona amadoda asedanyana abashaya amacala okudlwengula angadlwengulanga. Khona amadoda akhulisa izithelo zembe angayitshalanga. Amadoda asadliswa amakhathakhatha. Asephendukiswe sobala. Amadoda asashaya besifazana. Asaqhunyiswa nangezimpama. Kuze bezowadlala baphenduke umlabalaba. Nani mantombazane anuhlukunyezwa abafowenu emakhaya. Ngikhulumela wonke amadoda ahlukumezekile. Hulumeni akhala amadoda. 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 Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Hulumeni uyahluleka ukusivikela. Izinyembezi zamadoda hlala igobhoza phansi njengempophoma. Izinyembezi zamadoda hlala igobhoza phansi njengempophoma. Makufika indoda emaphoyiseni izobika icala lokuhlukunyezwa wesifazane. Iyahlekwa iphendule ihlaya. Ibize igwala indojeyana. Sekubusa amalungelo abesifazane emzini wobaba. Uhulumeni walubulala usikompilo abadala, usikompilo ukuhloniphana. Indoda indala iphendula umfana, iyasiswa ekhaca phambi kwabantwana. Obaba asakwazi ukuphatha amadlada. Inkulu le ndabandaba. Abazi bazobikela bani ozobalayela le ndaba. Okwehlula amadoda kuyabikwa ngale ndaba lolu daba. Abathi indoda ayikhali banamanga. Abathi indoda ayikhali banamanga. Izinyembezi zamadoda sezagcwala umfula odla izindlwane zikhukhula. Akunikwa amadoda ithuba lokuvula izifuba ngokukhuluma. Kuwo wonke amadoda ahlukumezekile, kuthungwe izinhliziyo ezidabukile, kubuswe isithunzi samadoda esinyatheliwe.